lo muntu lengane uzele lo muntu wayehlala eThekwini ngathi akasuka eThekwini lo muntu wayesebenza ngathi akabuyela umsebenzi ayibo ngathakazana ngiyisela ngokusebenza ngane abantwana onxibana no phela ngangithi uzoba ngunkosikazi wale ekhaya no asibekanga thina umsebenzi uma usenza amakhosikazi awazi wangempela yabona le ndlela oyishintshile manje wayithatha yokuthi sewulida ngenye indlela cha ulida ngenye indlela ngempela sokwazi ukuyekisa abantu besifazana umsebenzi. Sanibonani, welcome back to our YouTube channel. So now here we continue. Guys, please make sure that you watch my advert. Please my advert. So Umselog is going through a lot. So Umselog reveals the fact ukuthi wayekisa umakhwela umsebenzi wamcela ukuthi aka move from Durban azazohlala ePortshepstone and Umselog ubenzela lokho ukuthi yini abeseduzane. Naye ke yaqala ke inkinga nkathazo ke ukuthi umyekisa kanjani umsebenzi sibe thina ngazange usiyekisa umsebenzi. First of all, like, what are they talking about? Tobile, you came to this house ungasebenzi, so awukazi uyekisa umsebenzi. Then this man then assisted you ukuthi ukwazi ukuthi usebenze because you wanted to work. Mayeni, you were not working. Uma lentuzane buhlale ekhaya umseleko wakufonela umsebenzi ngoba ubusufuna umsebenzi. Okay, kuma ngwabekeke unentuzane waba unesivele umacele usebenza besebenza enza ama company like bebine lodge yabo usebenza ekhaya basically. So kodwa kasebenzi, you know, uma yena at some stage ukhalile wathi uyahlonyezwa emsebenzini, there's bullying, wathi inulentuzane wathi hlala phansi ungasebenzi. So and that time uma umseleko situation ibinga nje, this is different. I mean, I understand uma ngabe ethi the reason imiyekisile uma khwela umsebenzi the fact ukuthi ufuna beseduzane, and two uhlala kude lo muntu ngeke akwazi ukuthi azomona ukuphela kwenyanga, and then two nina senihambile vele kule mizi lena, therefore kumele azohlala kube khona umuntu ozokwazi ukusavusa umlilo, abasa umlilo, akhanyise, you know, kube busy endlini because you guys have left the city. So why are we arguing the fact ukuthi uyekisa umsebenzi? Benifuna enze njani asebenze kodwa futhi azokwakha umuzi kaFlow? You guys have left umuzi kaFlow. Therefore, that's the reason why Umseleko keep on saying she is here ukuzovusa umuzi kaFlow. Angeke akwazi ukuvusa umuzi kaFlow if kukuthi yasebenza. Yes, automatically if emiyekisa umsebenzi uzomela amnikeza imali. Uzoyithatha phi kanti imali? That's where ke uthobile nenkinga khona ukuthi unikwa imali unikwa imali production. The production thanks mali yenza le show makhumalo, not your money. You still you still need to support the family wena, but ke kulungile excluding umakhwela, but umakhwela will get the money from thanks my production. Simple. Let's listen. Umsebenzi enkulu nje eSouth Africa amathuba omsebenzi abe escam ukuthi ukhona izinto enginganiyekisanga engaziyekanga ukuthi angikhulumi ngathi manje sikhuluma ngalokho ngayo nsuku isengane abantu umsebenzi. Uma yeni ulwele ukuthi angimfake emsebenzini asebenze kahle, and I've done that. Uma ngwabe ngihlangane naye vele sesebenze unurse kodwa uthe ucela ukufunda, I have allowed that. Uma khumalo wafika la ekhaya engasebenzi kufanele ngimzamele umsebenzi, I have done that. Uma khwela ubengekakwazi ukuba seThekwini kodwa ezovusa umuzi la ekhaya, ngiqhubeke ngithi akasebenze eThekwini ngoba lo muzi engifuna uzovusa ngeke uvuke, because is the same thing lezwenzeka ukuthi ngilwela isonto lo alternate ukuthi namhlanje sikhona sasa sikho uzovala umuzi kaFlow, bese mina ngivumela umakhwela ukuthi akasebenze inyanga ukuthi ngamhla kuphele inyanga kweyimali ebuvu, ngeke ngize ngiachieve lutho. Ukuze ke ngingabe naleyo nkinga fanele umakhwela uye kumsebenzi azohlala. Asking uyikusebenzela ngane abantu umsebenzi. uthanda amashobani Ngoba thina usekusanga. exactly
manje ngizama uresponda to that manje awufuni kusho ukuthi ngeke thobela response ukuthi kufanele no akarespondi ngikhuluma ukuthobela ngabuza angikusinikisele ngiyenzela into ukuthi ngamlobola ngoba thina awusiyekisanga umsebenzi responding to that Salethe emthombeni ingabi leyo nto enye yezinto enkulu. Kuninzi asikhuluma nawe ngamadoda acindezela abantu besifazane abayekisa imisebenzi bese abacontrol. Sekuqale nini ukuthi emthombeni uyekisa abantu imisebenzi? Hawu mntana abantu ushiye nonkosi yami wavuma ke naye siyothini phela noma ubaby wakhe. Uneexcellent umsebenzi ungayekisana kusho ukuthi mhlambe abantu abenza uyilima ukuthi bayohlala ekhaya bangasebenzi so lethi bezoba submissive kusho ukuthi abantu abathandwayo abazoba amaqanda benzelwe yonke into akekho umuntu osaying ongayeka umsebenzi esebenza just because kunomuntu ozuyeka umsebenzi. let's say hlangana nobabumsele beselobolile nangisemaribheni sebesemaribheni kwangikisa ngaphula ngangekhaya abayekisa umsebenzi abathandwayo. Mhlambe kwaba isivumelwano sakho ukuthi no mina ngizokhokhela kangcono kunale salary. Ubaba yakhe khathi engekisa umsebenzi wathi akamthembi umuntu wesifazane ngiyakwazi ukuba seprojectini abe nonkosikazi semarespect okunye kwabukuthi sizosebenza ngamabhizinisi Ngikhokhela la ngisebenza khona angisebenzi njalo la angikashwanga ngimfake ekhaya ngoba bengilobola Yabona for the first time sayisamuzwa umuntu oyi-employee hayi mina I've never been employed ngibemndeni eholelwe so esesiyezwa bahlobo bami ngafike ngahlala kithi kayini uma wahlala kayena umuzi kwafanele afike kamsebenzi umuzi uma ngihambe naye indlela ngibonelele ukuthi unkosikazi fanele aphile kanje kwenzekeni ikwenzile lokho. So mawubheka lezi zinto lezi ezenzakalile zifana nenkokhelo iningi kakhulu into ayitholile umuntu ingaphezulu kwale mali le etholwa yilomuzi. awukwazi ukungisusa ekhaya kusho ukuthi yena uyangishada kanti engizweni ngizohlala bekade kufanele ngihlale ekhaya ngoba kufanele sibe nekhaya akuyona inkokhelo leyo ngisho ukukhokhelwa ukuthi uyazi ukuthi uyamuntu ohamba ngayo imali lalela-ke baba ngathi awuyizwa kahle leya ngithi uyayazi ukuthi ngisho leya salary mina ngisho ukuthi uyayazi ngisho leya salary uhamba ngezinyawo nengane ufuna umuntu ohamba le basho mina ngizale kangaka ngibalela ngengane ngizama ukuchazela nginendoda endala seyizeyakhipha ngithi mayeni uzongitshela ngengane eyi-1 senze umsebenzi omkhulu kabe uzophinda akhiphe ezinye izingane akwazi ngisho kona-ke mayeni wena wazisholwe ngomlomo wakho ukuthi ukuba unkosikazi kamseleni uyakhokhela angikaze ngikhokhele every month ngikhokhelele ukuthi ngumesisi Mseleni ngingaka ngilaphaya njengoba elaphaya neladini yena mina ngimamala eladini kodwa ngiyazi wayileyo allowance nje yokuba umesisi ngoba iy'nhlanhla zabantu azifani okusho kona ukuthi akakuveli ukuba khona abantu. Okay, asichaze enye into labantu labo. Mawunomuntu ehlala eThekwini akathenze hayi mina abafazi nawe kusho ukuthi unama-trust issues sihlala lonke indawo thina
kodwa siyekiswa ngokusebenza. Sifakelani? Thembani, please, khuluma ngokuthi ngi-extend umuntu angumsebenzi ngesizathu sami sokuthi angimthembe ngoba ehlele ethembile. Sifake phela. Asizifake Ngiyasifaka nje nithena ukuhlala kamsebenzi kumsebenzi. Ngiyasifaka. ukuhlala kamsebenzi. iyona nto ebakhathazile le ukuthi kumyekiseleni umsebenzi abasho ukuthi angeke ukumthatha abakusho lokho Nekusho mina. Abafazi abangazifaki sihleli kamsebenzi kufanele sifonele ngakho. Sesifakile. Indaba yokuthi umuntu ushiyiswe umsebenzi nokuthi ayingiphathi kahle mina leyo indaba yami okungididayo ukuthi kanti ukuba unkosikazi la kaMseleko kuwumsebenzi then it means umseleko usangikweleta-ke for yonke le minyaka because akaze angiholele ngikholela kanjani ulwa nami kodwa ngikho yini ukulwa nawe kusho ukuthi angikho ngisho ukuthi ima yonke le minyaka besilinde ukuthi kuze kube khona lo muntu ukuze size ukuthi kanti kuyaholela mina-ke anombela kodwa mekuholelwa-ke then usazongibhekuphela ngenze ngibhekhe ehambe phela imali manje nina niphele no kusho wena ngathi kuyaholela phela sithi funa kunjalo wena uthe umsebenzi ukuba nganomsebenzi yonke-ke le minyaka futhi usazosibhekela ukhulumela mina-ke ngoba ngizona ngokomsebenzi go wena usulwa kungifaka kwe-medical manje ngoba imali yakho so bengisebenza ola lonke wena usebenzeni ngizothi ngikhokhele indoda yakho njenganobani ungeyena indoda yakhe then uyikhokhe ngale mali ongikweleta yona-ke yonke ngeke ngize ngikhokhele nombala cha ngithi leyo medical aid fake ngaleyo ayikho imali sekuyiyona-ke ozolifaka ngayo ayikho ngikweleta yona imali yona-ke kodwa and i-problem ukuthi kukhulunywa ngemali yami yabona nje yona phela kanti imali yakho izodluka ufuna idluka wena i-behavior yomuntu iyona ezokwenza ukuthi ayidle imali yami noma ngayidli so umuntu mangabe elwa nami ezecabanga ukuthi siyenze i-exchange wena usitshele besingazi ukuthi umsebenzi kuba umsebenzi I cannot say umuntu akayeke umsebenzi ngingamcompensate ngiyekisela umuntu umsebenzi ngoba khona ongabayekisa umsebenzi kanti ku umholo asikho